Izenzo isahluko se-15 soqala ufunda evesini lokuqala. Kwehla abathile eJudiya bafundisa abazalwane ukuthi uma ningasokwa ngomthetho kaMose ningesindiswe. Kuthe ukuba kuvele ukuphambana nokuphikisana okukhulu phakathi kwabo noPawulu noBhanaba, banquma ukuba uPawulu noBhanaba nabathile kubo bakhuphukele eJerusalema kubapostoli namalunga ngaleyo ndaba. Ngalokho bephelekezelwe yibandla badabula iFenike neSamariya, balandisa ukuphenduka kwabezizwe, benzela bonke abazalwane intokozo enkulu. Sebefikile eJerusalema bamukelwa yibandla nabapostoli namalunga, bakubika konke uNkulunkulu abekwenzile ngabo. Kepha kwasukuma abathile behlelo labaFarisi abakholwayo, bathi kumele ukuba basokwe, bayale ukugcina umthetho kaMose. Base bebuthana abapostoli namalunga ukuze bayihlole leyo ndaba. Sebephikisene kakhulu, wasukuma uPetro wathi kubo, "Madoda, bazalwane, niyazi ukuthi sekukude uNkulunkulu wakhetha phakathi kwenu ukuba abezizwe bezwe izwi levangeli ngomlomo wami, bakholwe. uNkulunkulu wazi inhliziyo wabafakazela, ebapha umoya ongcwele njengathi, futhi akahlukanisanga ngalutho phakathi kwethu nabo, ehlambulula izinhliziyo zabo ngokukholwa. Manje-ke nimnikelani uNkulunkulu ngokubeka ijoka entanyeni yabafundi? Obaba nathi esasingenamandla okulithwala na? Kepha siyakholwa ukuthi sisindiswa ngomusa weNkosi uJesu ngandlelanye nabo. Isixuku sonke sathula, babelalela oBhanaba noPawulu abelanda ngezibonakaliso nangezimangaliso konke uNkulunkulu abezenzile ngabo phakathi kwabezizwe. Kepha sebethulile, uJakobe wathatha wathi, "Madoda, bazalwane, ngilaleleni. uSimeyoni uselandile ngokuhlela kukaNkulunkulu ekuqaleni ukuba athathele igama lakhe izwi kubo abezizwe, namazwi abaprofethi ayavumelana nalokho. Njengalokho kulotshiwe ukuthi, emva kwalokho ngiyakubuya, ngiyakhe futhi indlu kaDavide ewileyo, yebo, ngibuye ngakhe okudilikileyo kwayo, ngiyimise, ukuze abaseleyo babantu kanye nabezizwe bonke bayifune iNkosi, elibizwe phezu kwabo igama lami, isho iNkosi ekwenza lokhu, okwaziwa kwaphakade. Ngakho mina ngithi masingabakhathazi labo kwabezizwe abaphendukela kuNkulunkulu, kodwa masibalobele ukuba bayeke amanyala nezithombe nawobufebe nawokuqumbeleneyo nawegazi, ngokuba uMose unabo amashumayelayo emizini yonke kwasezizukulwaneni zasendulo efundwa emasinagogweni amasabatha ngamasabatha. Khona kwaba kuhle kubapostoli namalunga nakulo ibandla lonke ukuthumela e-Antiyokiya noPawulu noBhanaba amadoda akhethiweyo phakathi kwabo, uJuda othiwa uBharsaba noSila, amadoda angabaholi phakathi kwabazalwane. Baloba ngesandla sabo ngokuthi abapostoli namalunga abazalwane bayabingelela abazalwane abavela kwabezizwe abase-Antiyokiya nabaseSiriya nabaseKilikhiya. Ngalokho sizwile ukuthi abanye abavela kithi banikhathazile ngamazwi, benyakazisa imiphefumulo esingabayalelanga khona. Kwaba kuhle kithi esinhliziyonye ukuthuma kini amadoda akhethiweyo kanye nabathandiweyo bethu oBhanaba noPawulu, abantu abadele ukuphila kwabo ngenxa yegama leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngalokho sithumile oJuda noSila abazakunitshela lezo zinto ngomlomo, ngokuba kwaba kuhle kuMoya oNgcwele nakithi ukuba singanithwesi umthwalo omkhulu ngaphandle kwalezi zinto ezifunekayo, zokuthi niyeke okuhlatshelwe izithombe negazi
nokuqumbeleneyo nobufebe. Uma nizilinda kulezo zinto noba nenza kahle salani kahle. Ngakho sebemukisiwe behlela e-Antiyokiya, balibutha ibandla, balinika incwadi. Sebeyifundile bathokoza ngenduduzo yayo. OJuda noSila, njengokuba nabo bengabaprofethi, babaduduza abazalwane ngamazwi amaningi, babaqinisa. Sebehlale khona isikhathi, bamukiswa ngabazalwane ngokuthula, babuyela kubo ababathumileyo. Kepha kwaba kuhle kuSila ukuba asale khona, kodwa uPawulu noBhanaba bahlala e-Antiyokiya, befundisa beshumayela izwi leNkosi kanye nabanye abaningi. Emva kwezinsuku ezithile uPawulu wayesethi kuBhanaba, "Ake sibuye, sihambele abazalwane emizini yonke ngaminye esashumayela kuyo izwi leNkosi, sibone ukuthi bahlezi kanjani." UBhanaba wahlosa ukuhamba noJohane ethiwa uMarku, kepha uPawulu wathi akufanele ukuba behambe naye, owabashiya ePhamfiliya, akaze aya nabo emsebenzini. Kwase kuvela ukuphikisana okukhulu, baze bahlukana. UBhanaba wathatha uMarku wawelela eKhupro ngomkhumbi, kepha uPawulu wazikhethela uSila, wahamba enikelwe ngabazalwane emseni wenkosi, wadabula iSiriya neKilikiya, eqinisa amandla.